Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Right, ngizocela ke ukuthi uhlelo lethu liqale kahle ngokuthi ngichaze ukuthi namhlanje sanjelwe ngubani. Akuyena umuntu ongamchaza lo nganza kwethu. Lapho nalapha nyathela khona impendulo iba khona. Sebeze bembize ngokuthi impela ugogo Dlozilabadala masekuthinte yena so sekuthinte umuntu omkhulu. Isibusiso sesitshalwe kuye sikhulu ngendlela eyisimanga. Masikhuluma ngezinto ezithinta amabhizinisi sithinta logogo. Masikhuluma ngezinto zasebandleni uphethe ibandla elikhulu ngendlela eyisimanga lo mama. Ulandelwa inqwaba yomama ubathandazela bephile ngogcobo alitshalelo uNkulunkulu. Bese daya azogiya ngeBhayibheli nango amen kuphela. Empandeni nganza wethu. Impande uyiphethe ngendlela eyisimanga logogo. Logogo makhuluma ukuthi sikhuluma ngenyanga, sikhuluma ngesangoma, sikhuluma ngegedla, sikhuluma nganasi isangoma esiceleni kwami Dlozilabadala. Ngamanye amazwi namhlanje uzoyikhethela wena ukuthi ufuna ukulekelelwa ngomthandazo noma ufuna ukulekelelwa ngamakhambi esintu, izifo, inhlanhla, ukuvika, cishe ngathi nomthakathi. Kodwa ugogo ngakusho ukugcwala umlomo ukuthi uma nje ufike wena kuyena wathi gogo sengiyazi ngithakathe ubani. Noma wafika wathi angazi ngithakathe ubani ngicela ungibhekele. Uzoyibheka leyo nto bese athi sinomthakathi lo yamuntu. Athi amathambo asibuyisele lokho abekuletha kuwena kuyena. Ungambiza njani ngomthakathi lo muntu? Omnika ihawu nje ethi hayi vika wena lento izofika ishayela ibhabhe. Iyazi la iqhamuke ngakhona. Ake nishayele ihlo ukuthi unomuntu ngicela ukuthi sifungela umpopho wakho ukuthi uvuliwe yini bese nguphi ithuba lokuthi ke ubingelela abantu baseKonobia abahle. Yeah, uyisondeze nje kuwena salukwazi. Ngiyabingelela kakhulu ebafuni. Ngiyabingelela Dlozilabadala, Makhosi Mngoma. Ungamnqendwe gogo uyisondeze phela ibo ice cream nje. Abaphola sizazi thina lezinto sijayele nje emakhahlasi ukugida. Ngiyabingelela kakhulu bafethu, kakhulu ngazibingelela kakhulu abantu besifazane, ogogo, abantu abasebancane. Ngiyabona nje amadoda nawo ngiyawathanda kodwa ayi njengomama. Because indoda bengeke ibe khona ukuba umama ayibeke. Inisho njalo. Bona sithatheka kancane ke ekubentwa yini umfazi. Yini umfazi uba ukhuluma umfazi. Athi umfazi ulezi lomfazi lithathwa kamuva. Kodwa inkinga lo muntu othatha kamuva lo muntu wesifazane uletho yeke emhlabeni. Amen. Nangabe thina simela amakhaya obaba babe ngaphansi kwethu. Ngenxa yeBhayibheli bafethu iBhayibheli lithi indoda iyohleze nje inyawo zayo ibheke phezu kwakho wena nje uyinto efuneka ibe njengomakhe. Ngiyabingelela kakhulu bafethu, ngiyabonga kakhulu kuyikhandla imvulinetha nithi nizoba khona nizongibona awumusa kaThixo nokugcinwa kuze kube lesikhathi. Nakunina ngifisa umusa kaNkulunkulu ngigcine kuze kuyofika leso sikhathi ofisa ngaso ukuthi angibone ingane zami sezinomakoti, angibone ingane zami seyifundile, angibone ingane zami seyigibele imoto sezirathi. Ngegama kaNkulunkulu siyabonga, sibonga ukuphinda sihlangane singaqali ukuhlangana uNkulunkulu akaNkosise. Amen. Amen. Esandleni lona siko ke lala ekhaya lokuthi inkulumo nenkulumo ihambisana nesibeletho, siyaphaphatha, siyaphahla, sishaya ihlobo. Injani ndaba? Ugogo njoba ezela namhlanje uyena owazi kakhulu ukuthi ubekwa yini. Kodwa manje fike kwinhloso yokufika kwakhe namhlanje la ngoba kunjenje uye. Ngizofisa ukuthi sike sithi ukukhuluma naye kuze nani ningasale indabeni ezaziwa abantu bokuhamba. Njoba ziwa njengenyanga nje, njoba ziwa njengogobela, aziwa njengesangoma, aziwa njengomama umfundisi.
hayo ncike endodeni nakhona uyibona ukuthi yakhetha ukumshada awu kwamnandi yabona kodwa nje lesi siphiwo intazalwa nayo amen ugogo ke unesiphiwo sokuthi njengamanje lapha kunina uma ibona inyoka ikhipha kumuntu awunaba begodola gogo Sasalwazi ngifuna sikhumbuze umuntu osekhanje oba besibukela bukhoma nomuntu la ukuthi aqonde ukuthi masikhuluma ngoDlozilabadala isangoma esesisha kodwa esibathwa amakhehla lezalwazi sikhuluma ngesangoma sabuphi esisebenza ngaziphi insuku iziphi izinto kakhulu gogo othi wena uziphiwe ukulekelela abantu angibingelela umhlaba wonke ke manje ubingelelo ushopesha welandle kakhulu ngifuna ukubingelela abase-Thailand la ngijwayele ukuhambela khona ngokulapha belungu abanezifo nje iy'thephe phecelezile babingelela nabo ngibingelela amazwe ahlukene amakhumbamane omhlaba babingelela umakhosi Mngoma uDlozilabadala ojwayelekile-ke bakhona kusiyaviva nabantu abamkhonzile-ke bemlandela ey'kolweni ey'suke zibahlupha ukuba khona kwami nje kakhulu ukuthi ngilendlu inhliziyo yami yayithi uma ngidla angingadli inhliziyo yami yabheka ukuthi umuntu uma ekusizile lithi iBhayibheli qaphela isikhonkwane sagcineka ngobaba mkhulu uqaphela ungasibhonguli so umuntu uma ekusizile ngelinye ilanga noma uphilile nomuntu kumele ukhombise ukuthi uke waphila nalwamuntu walibona impilo lakhe ngakho ngiyila Ningizimu Afrika yonke ngizothi nje kusiyaviva TV namhlanje thank you wow ukuhlala lophapha omnandi olalelayo ohloniphayo ongaphakami ohleze umata oyilento ke mina engiphila ngayo ngifisa ukuthi mfethu uNkulunkulu ngathi bengangigcinela wena lo nyaka usuyaphela manje kodwa nje lezayo iziphelele nemhlapha ifike ku94 uphila amen niyalibona ikhekhe lapha phambi kwami lisuka kude konke usuka endaweni yase-Adams ngehle abantu mebegibele esitobhini bagibele esitobhini behla eposini kamcineka road behla eposini kamcineka endaweni yase-Adams lisuka kwikhekhe kaMngoma lisuka kumesiso simelane ngokushada lisuka la ngisebenzela khona futhi lakhiwa khona nje ekhaya alakhiwa nangaphandle lakhiwa nje indodakazi yami iyona egama ke ngithi ekhaya lapho ngiyahamba mina sawubheka le ndoda le Colombia nabantu bami amen ngiyabona ukuthi ikhekhe linjani libhaliwe libhaliwe ukuthi ngoba nifundile phela nini from Dlozilabadala. Wow! Hangeke. Usiyaviva lo mama lo umupha nje 100 rand indlela afunde ngayo nje. Shilo masanza. Sithatha ke 100 lasi yakunika nje uno 100 manje. Yayizo lonto. Awusukume bekubona usuyithole lo 100 wakho. Nami lo muntu othola 100. Awusuka. Awu laba sobeneshela phasana woza kuzobukela lapha kugogo uqaphela ikamera nje likudlulise ukontribute uyise nasemumva bewuphuza abantu bukela lapha eDlozini awu thokoza umona amandla awu abokufuna ukuphuza ikunjwala uthi ugogo umnikeza udumo nani namandla Leo isuke iphethe into embili udumo namandla niyazi ukuthi isuke iphetheni amen isuke iphethe imali iphethe nokuthi uyasho kwenzeke amen yaba so kusukela manje ziyakhala niyabona ukuthi iyaqaqeka le amen ugogo lapha phezulu uyihlabanele ngoshukela wakhe namanje sekuphuma na ku100 kusekuningi khuleka so kulele kuwo hleli kwakhe abakhona bazohamba betholile ake nisha lihlobo ngalokho
Gogo ngizocela ukuthi sike sikhulume izinto ezihlupha kakhulu abantu abanye babo bakhona la abanye basemakhaya. Asikhulume ngomuntu wesifazane Dlozilabadala onenkinga yokuya kuma period akaqedi. Uyakwazi ukumnceda wena? Lo ndakwazi kakhulu ukumnceda lo muntu usuke omunye bulewe nje ngomanyazini. Uthi uyisoda zafuthi salwazi? Ngiyakwazi ukulapha lo muntu kakhulu abaningi abantu basuke bebulewe ngomanyazini. Ngibacela abantwana bethule noma bemakhaya kuze nizwe kahle ngoba abanye benjobani la babhekene nalesi simo bazokwazi ukulekeleleka. Ngokuthi umanyazini awuyiqhubeza. So kuyisicupho nje komunye kusuke kwakheka awukwake ngithi kuhlukene kuningi. Because kukhona umuntu otholakala esenomopho kanti inkinga yakhe ungenwa icancer. Ukhona umuntu otholakala enomopho kanti inkinga yakhe nje ushawa umuntu ongafuni ukumbona ethandana naleyo ndaphila nayo. Sometimes mabehlangana nje abeseyopha. Mhlambe esasendleleni umkhwenyana siyaqala useyopha. Mhlambe usasendleleni yakumkhwenyana siyaqala seyopha. So izifo ezenzeka ngendlela ezahlukene. Kwesinye isikhathi omunye usuke esebenzise kakhulu lezinto zokujova. Thola ukuthi mase kuyema sekuzomenzela abe nomopho ongavumuma endleleni. Siyakulapha ke lokho. Kodwa kakhulu kunika siqale sibheke ukuthi uhlobo luni lalo mopho ongene kulo muntu uzokwazi ukulapha. Selele yini? Noma lolu daba oluthinte kabuhlungu. Lalela. Lezwini ukuthi lento iyalapheka. Ukhona futhi umuntu othi uyakwazi ukuyilapha. Ngeke nisahlupheke. Nosekhaya senemcobelela ngalolu lwazi. Umbuzo wabo olandelayo gogo uthi kunabantu abanenkinga yokuthi abahlali emendweni. Uthola le ndoda inyanga embili bayahlukana. Atholeleya zibe 3 behlukana. Atholeleya amaviki amabili behlukana. Akakwazi ukuhlala nomuntu wena hayi ngoba mhlawumbe uxega lapha ya uyabona kodwa mhlawumbe ikhona into lezo zinto ezinjalo njengabantu elifacana nezinto eziningi ezigodlweni zidalwa yini zilekelelwa kanjani ukuthi singenzeki nabo befaka iring ebiza njengeyakho kusasa beshada abantu hlukana bamapholoma ayikhulume ngomuntu onabantu abadala. Okay, ngangenwa amadlozi mayengenwa amadlozi izindelwane anesikhwele ukuthi abe nendoda. Kwesinye isikhathi abe nayo indoda la angithi ngesikhathi uthanda umyeni wakho unamadlozi. Amadlozi asebona ukuthi wena uthanda le ndoda phezulu kwawo bayibulala ube umfelokazi. So izinto eziyayizenzeke omunye umuntu uthi kwalo nidlozi lakhe alifuni ukuthi abe nayo indoda. Uma ethi yobamba lo muntu wesilisa esewutholile umendo kuvuka inkinga ahlukane naye aphinda thina ngenqubekela phambili ngiyazama phinde futhi ahlukane naye inkinga imbethe kubantu abadala kulo muntu lona. Bese kuba khona uhlobo lwabantu oluthakathiwe wafunga lo wathi lezi ingane zakamabani asoze zaze zaba lo nenqubekela phambili yomendo ngifuna sizalele ekhaya zozala ke ombambo ohlophe ophewa omkhizi bagcwala endlini. Inkinga kufunge umuntu wathi soze. Hlobo lesithathu olamanzi amnyama asuke egilwe emndenini esizaleke kuyona. Banye bawakila ngenja, banye bawakila ngemkhonto, ngenhlabathi zamathuna, izinto ezahlukahlukene. Bayavala ukuthi kungenzeki lutho insizwa zakulomndeni azibe imphupha mini ziphuzutshwana zishane zodwa zigwazane zodwa umuzi uphele baxosheke ekhaya nomunye athi ubhuda kangifuna athatha imithwalo ohlala emjondolo. Inkinga kuthiwe kulesasifungo. Inkinga nje eningi isesifungweni sokuthi ufungele. Bese kuba nohlobo kolunye lokuthi umuntu akuzonde mhlawumbe waxabana naye abese eselanda isipoko emathuneni asibeke kuwena ngithi isipoko esiyindoda ifuthandana nendoda uzohlukana naye xabana naye yonke indoda wena ayitholayo. Wena gogo usufikile ke kumuntu onenkinga enjalo umsiza ukuthi
yahlukana inkinga yami ngikholelwa kakhulu ekuhloleni. Okay. Ukuthi yini ledala ukuthi wena ungaphumeleli ukuze ngingathatha umuthi ongawona ngifake wona. Zokwenzeka ngithatha umuthi ngithi mina wena uhlushwe ukuloyo kanti awuloyo nginkinga ubalekela idlozi. So makuyidlozi kumele ngikutshele wena abantu abadala soze abakhona indoda wena kumele ulungise abantu abadala besukela kubantu abakhe abangasekho ukuthi hayi senginipahlele nganenzela ngaqeda ngathwasa amadlozi enu imanzi into ngaqeda. So sengiyacela nami ngiphe kube nomyeni kanti ucela amadlozi akhe yakulalela mawumthola lo myeni sekumele uzombika emsamo bese niyodlalela thumbe lingaphakathi okuyilona lehlanganisa ubulili ukuthi le ndoda icelani ucansi lo muntu wesifazane. Okay. Ingabangi nedlozi. Singabangi na. Ithawu nanga lokho emthaphuza. Umthaphuza kuvumo kababa. Singavumile thina. Uze umuntu wesifazane ungokusondela ubaba kabantu. Vele ngale ayini. Ewu. MC uyithatha lezi ndawo. Sisendawonya nithi. Ayeye siyaviva yeye. Ayeye siyaviva TV ayeye. Phambili ngomakhosi Mngoma phambili. Kunento emqoka ke. Inombolo kamakhosi Mngoma. Sithe sinemali, sathi sinegrosa, sinazo zonke izinto ongayicabanga ezinhle. Kumqoka ukuthi uyibambe inamba uma sengiyibuza kuwena uzophendula kubekani bese uyitholela into yakho. Dokotela sicela usiphe inombolo yakho balalela abantu nasemakhaya futhi balalela. Ngicela phakamiso yedwa uyayazi. Ukhona ukuthi uyayazi. Ngo 5,000. Hayi serious ngo 5,000. Okusho ukuthi nina noma ngalashwa phela manje ngayazi lena. Imali kalo ukuzothola lena. Seyilahlela 5,000 kanjani? Ewu ake nishalisa ukuthi lilosile. Wethi zokhona lapho. Le number niyayazi. Down 5,000 khona. Asilaleleke ngoba ngasekugcineni soyibuza. Kodwa 5,000 sekowami. Ngithini inombolo gogo? 078 544 17 36. Asiphinde futhi gogo. 078 544 1736. Niyasebenza? Niyasebenza? Konke umuntu ofuna umsebenzi. Una into yomsebenzi? inayo opportunity umsebenzi. Asilanisise ngenza kwethu. Cela silalele lapho insizwa zakithi. Nakhona kunika ekutheni intoni edala ungawutholi umsebenzi. Okay. Ngoba ngeze mhlawumbe sithi baphaphula balomuntu akuthola umsebenzi. Kanti uyamhlawumbe athi mina ngiyawuthola kodwa uvele ngixoshwe. Okay. Ngifike ngisebenze kancane ngiphinde ngiphele umsebenzi ngixoshwe. Kanti ufika edakiwe emsebenzini. Sometimes kumele avuke emsebenzini bathe ungena u5 akajwayelanga ukuvuka ngo3 ageze ukuya ku5 abese yashuka emsebenzini ufika late axoxe. So kuncike ekutheni kunika simcheck nomuntu ukuthi intoni ledala angawutholi umsebenzi. Okay. Uma kuukuthi akawutholi umsebenzi inxa yakhona yabantu abadala ngithi nami nje angisebenzi bafowethu angikaze ngasebenza umlungu angimazi isingisi angisazi angifundanga angazi idolo basuka inkinga befuna wena usebenze abantu. Ngoba nami ngiyakwazi ukuthenga imoto njengosebenzayo egarage yangena ngisho ukuthi ngifuna le moto nje nansi ngihamba ngayo lapha nginephepha ayikakabi ne-number plate. Ngiyakwazi ukungena ngithi ngifuna imoto ngithole imoto. Yami ngifike ngifune enye ngithi hayi yolanda le quantum ngibuye nalo
akushiwo lapha kumina ukuthi ayawunamali baye bathi sicela bank statement ngivese eyomuntu ongafundile eyomuntu ongasebenzi eyomuntu ozisebenza ngendlela abantu abadala bamupha ngayo amandla so sengiyala usisothi yena sisebenzi lo mntwana lo ongaphambi kwamonqoqo emhlophe akasebenzi ngenxa yabantu abadala okay la uyazi ukuthi umoya yabantu abadala so bafuna asebenzele isithunywa sakhe samanzi so angithi izibinto yakho uyayazi so manje mawethu akasebenzi ngihleke mina because njengoba ethi yena akasebenzi but inkinga yakhe uyayazi ukuthi into kumele alungise inkinga yakhe inkinga yakhe iyona nemali but lo sisa akahlukene nomuntu omme phezulu kamali but ufake ukhiye ngaphansi kwakho but indlu yakhe ikhiwe ufuna ukuvula angene endlini inkinga unqena ukususa inyawo ukuze akhiphele ukhiye phansi kwamali uyena lo omme phezulu empilo yakhe le esihlukumeza ingane zakhe le mhlambisayo namhlanje fa le mzondanisa nabantu bathi uyathakatha akathakatha kanalutho inkinga yakhe kunemimoya abadala so kuyenzeka ke lezi zinto akho wena ngiyaxisa yenzeka umuntu uqeda ngawuthola umsebenzi inkinga yalawoko usuke kuyimimoya okunye bese ukuthi ke iliyagenge levaliwe kwathiwa kulomuza kubokhona umuntu osebenzayo yoba khona abantu abaphuphile abayiphuzela utshwala abangena umsebenzi abangeke bagani bavaliwe lo muntu usuke ufuna ukuvulwa ke bese umlungisela athola umsebenzi konke ngifuna ukuthi sikhuluma indaba ebucayi la ngoba amadoda ngathi wona angalalele lapha emuva ngifuna ukubona kahle la insizwa mayiqeda ukulungisa kulabafowethu la emhlabeni wonke jikelele abanenkinga yokuthi bawo professor bokushaya indlwabo umsiza umthini umuntu onenkinga yokuthi emsebenzini uphuma etoilet during ibreak ayoshaya indlwaba yekusebenza ekhaya lakhe umfazi unqunu uvula amathanga wenze yonke into kodwa uyamshiya empintini ahambe ayoshaya indlwaba kwenzeke usomatekisi ungena ama-public toilet itaxi yalayisha sekulindwe yena erank uyoshaya lento kunento eyithumayo ukuthi akayoshaya lento umsiza njani ulalelisiza ngoba ngenza ukuthi namhlanje awuwenziwe kodwa kusasa bazobe sebegile wena usuwenza lalela ubone ukuthi ijoka lokuphuma kulento uzokwazi lokuphuma sacela sonke ke sithule endlini uyisondeze nje kuwena nilalela ngithi cela kuthule sonke ngithulisele lo muntu ongathi usebuhle ngaphezulu kwethu imithi yangaphandle babapho kakhulu kazi izinto ezinjalo senziwa imithi yethu yaboMozambique yoMalawi le yangaphandle uthothi umuntu uselunjiwe sometimes intombazane abiyona we uthothi iyahlupheka sengathi ingambamba umuntu wesilisa umsebenzi usuke befake umuthi thuba nempela so umuthi osukuwenza lo kancane nje ko lo muntu wesilisa oyedwa okhuluma nje la oyedwa nje futhi ngimbonile ukuthi ubani so ngiyacela ukuthi ukuyeke lokho please kuza nani niseduzane nayo ukuthi indoda awuthi wehlisi ngoba lolu hlelo njengoba ngichaza ukuthi aligcini la libukelwa nabanye abantu abakude siyacela if ufuna ukukhuluma hamba uma lapha qede nefoni ubuyeke kodwa ugcina uchaza la ukuthi akubona abantu besilisa kuphela abashaya indlwabo nabesifazane bayayishaya kodwa usuzivezelela inye ipage lokuthi kunomunye umuntu wesifazane oyefikelwe imizwe eminingi isho kudlula indoda nje awunamwele edlula sethe wena ozana nathi awunanga uphifoyedlu la wena nathi le nalapha ngakithi nje ngeke ngisho ukuthi kuphi manje uthi unawo 100 rand kuyevana kungabusazi njawo lalenje kwalokho mhlawumbe umuntu uthola ukuthi unemizwa eminingi bakhona abanye abanemizwa eminingi engathi imizwa yakhe ingahleze isebenza so ngaleso sikhathi lapho uya kunkosikazi sengiright angisaqhubeki la useyaphuma leyo nto useyoyenzela lapho mhlawumbe etoilet
but isifo esingesiningi la kuthina eSouth Africa kodwa isifo esijwayele ukwenzeka kubantu bangaphandle besenza kubantu mhlawumbe kulelizwe lethu isona sifo esingajwayelekile noma esingandanga ukuthi abantu baphathe kakhulu leso sifo isifo esinamandla ilesi sokuthi baphelelwe kakhulu ngomandla amakhosikazi azaphuma yofuna ongobese phala uphuma ngaphandle ufuna ungobese nje endlini asekuyinto nje ibhande nje baba uthi ugogo kuyenzeka into yenithi nje 6:30 forever 4:00 lutho ubone ukhona naleso simo ugogo amsize ngempilo ngayo ukhona naleso simo usakwazi simsize manje akekho nje ubonga ivuma nami ngeke yini ubani ongekasho noma ngangasho mlomane emkhomba ubani angikhombeni manje ngabukhomba bangani sengisho ukuthi ubani enqaba ukumkhomba la akekho kodwa sibala akekho la sisha ngibuzo nani mbona kanje ayikho indoda ephawu esihlokweni esinje kodwa Masabela phambili salwazi ngizocela ukuthi siphinde sibakhumbuze inombolo yakho kodwa manje sibakhumbuze ake ngizwe ishiwe yini inombolo 0785470 sisekhandi iyona baba angiphinde 0785470 awungena umbuzo ukuthi igcina ngobani ibiqala ngobani besithini 554 awusishele inombolo yakho awuyibize gogo ngoba khona ungakayizwa khona ishiwe la abantu 078 078 544 1736 anisha ilihlobo niyashesha umbaba ngizocela ukuthi ngeke ngithathe imibuzo kunina uphakamisa isandla siyakhomba usukuma la ukhona ukhuluma izwi yaliphakamisa nanoma ngawubuphi umbuzo ofisa ukubuza njengamanje kunawo udokotela wethu uMakhosi Mngoma phakamisa isandla sakho bese ubuza umbuzo nasi isandla sokuqala uzisha igama usukume uzisha igama lesibongo sengiyakhomba uyasukuma cela simlalele Molweni sicoshelele lolu hlwezo lapha molweni basaviva yebo njani siyaphila thina siyaphila ngicela bekushaya ihlombe nje uyibambe yonke into ezisho ivoice phezulu usukumile uphakamisa isandla sekusele sizumbuzo umbuzo wami gogo dinenkinga yamaphupho lamaphupho ayangihlupha kodwa ngingakwazi uba ngizowaxazulula kanjani izolo ndiphuphe inkomo ezimfour ezimnyama uno round zifike zidushe lo round ubhidlile elesibini ngamanzi emanzini kuneziqewu ezomileyo notshani omhlaza ndize ngitake ngifuna ukuhlala kwelacala lomileyo umhlekazi ngapha naye befuna ungihlangabeza nditakatake ndigcine sendiphapha mandinesibefu ngoba ndiyamoyika ubaba lwahamba ngesisiwayo nguyena ondiphazamisayo ulocela bethi hayi come la ngoba ndicela andazi ukuthi inkinga kufanele ndenze njani cela undiphilise lapho mama uthe igama lakho mawubani wakabani noma isibongo nje umabani isibongo ngwabantu zakhe ndishatele emakhwenteni hlala la e2146 apha eKhonopi simshayile ihlombe elikhulu ngicela usondeze umbhobho wakho umphendule ukugcineni nomphupho ufuthi sesikoleni ugcineni ukuphupha ziwulaka lwabantu abadala njengoba bese beyiwisi ngalawo
ulaka lwabantu abadala uphupha inkamba phansi sisho njalo uphupha inkamba phansi ikuphazamisa but uphupha amanzi ukhona indawo ezomile khona indawo ezinamanzi angithi into yakho isemanzini yabantu abadala so njengoba ngithi because mawusukuma ngibona uphupha indawo enesikole noma uphupha isifundo esikoleni but awusilandeli isifundo osinikezwa ngabantu abadala ngosidlo sikama wakho liyakhalaza ugogo wakho kwakumele abe umthandazeli wabantu noma umphilisi wabantu ngobobudlozi but wangayilandelela kahle into yamadlozi ekhaya lakokwenu kwazi bangalandeleleka kuma wakho so waphuma naye washada namadlozi langashadi idlozi lakho lasale buku kufuneka ufike emzini ufelwe indlozi ngoba idlozi lakho akuzange lishadiswe wena ushadile wamsi sayibambile kuthe makuthiwa makandikhunge umyeni wathi ngakwazi ukushada umfazi kabini yena walobula waqeda kuhambe kwahamba banokuxabana kuxatshana uthe mesebuya sesibuyelana washona ashaya izandla enkulu kokushona ngiyabona amandla ethongo namandla edlozi ukuthi makhulu kangakanani kungenzeka into ebuzwe uma uyibukele kude kanti mhlawumbe ingane yakhe yoficwa lesi simo esele samfica ngamama simshayile ihlombe bese za lapho Dlozilabadala ezothatha nango 5 liter wamafutha shaya izandla enkulu sondela mama uthatha into yokuthosa mawukuthi awuthandi yona usitshela ukuthi ufunani la sikunike leyo nto leyo ayikho into engekho lapha phambi kwakho xa ule gogo bese uthatha into yakho usemshayela izandla enkulu kodwa-ke hawu ahamba mafutha ngiyakubongela nitheko nje madoda ke liphinde lishaye ihlombe elikhulu gogo konje usebenzela kuphi nendawo sebenzela endaweni yase-Adams esephosini kaMcileka ake sikhulume ngezinto gogo zothando zabantu abasha awu amadoda ahlupha gogo awafuna ukudedela imali amadoda ahlupha abaleka nebonus ashela gogo umuntu uhleli na siyaphuza la useshela umngani wami usemtshela ukuthi ngiyabanda ngokuthi kodwa njalo mangingalutho uphephela kumina akafuni ukondlingane lo muntu akafuni ukumthengela igama lokamini ngoba vele ukuluka kanginekiyo ikuthexa ngiyazi kusho labo mama kusho nabasemakhaya siyalekelela ngani phela lezi zinto imonyo into ezikhala kahle ezimnandi abantu bafuna umendo bafuna ukushada omunye ulitholile iblessa abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yanoyakhonzo yimsipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo unkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yanokhona uzophila Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano wa yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini kano wakho muzo
unolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala